South Africa sabe ngalelo ngenza kwethu kuphulaphulani khona nibele umduduzo ngamkhwanazi namhlanje ke usuku olukhulu ke usuku la ngomhla ka 30 August usuku 2025 uyesabatha siphume nathi nje siphumule ngoba ke kunobaba ke ocela ukuthi asibone nenkinga ke acela ukuzocela usizo nokulekelelo South Africa ngosizo lumehlele emndenini wakhe ukhona kubaba la uzosho ukuthi ke usihambele ngani nokuthi ke uzocela lopho usizo kunina abantu base South Africa ngakwazi ukuthi nimlekelele nakulabo abalandela ke inhlangano ithuleleni ukhona ke la sithena la emotweni ke uzosichaza ukuthi ungubani udabukaphi uze ngani namhlanje la ekhaya sawubona ba yebo bhuti ninjani nkosami hayi siyaphila ubaba ubani ngiwuvuswa kwaXolo kuphi indabukaphi ngizalwa eMelmoth kodwa ngokuhlala eSpringfield yebo la eThekwini yebo kwenze njani nkosami okusho ukuthi Shamase ngomhla ka 22 June ngavelelwa umshophi la ngalahlekelwa ingane yami yomfana eneminyaka emine umuphi unyaka wona lo nyaka lo 2025 oh June yebo okay okusho ukuthi mingilahlekela ingane kwaqondana nje asingenalutho kodwa ngenhlanhla ngangingaphansi kwepolice yakwa Afbob okusho ukuthi ngibathinteka abakwa Afbob ngibazise ngesimo sasesingivelele bese bengithembisa ukuthi bazongenzela umngcwabo ka 30,000 okusho ukuthi ngihambeke ngiyoclaim bese ngolwesihlanu kuzongena u3000 ngifonele intombazane le engisiza ngiyitshela ukuthi sengene u3000 ethi yona no hayi angikhululeke imali iseza kushuthi le abangifakele yona ewu3000 kuseyimali yokuthi ngilungiselele lento le ngilungiselela umncwabo kushuthi lishonela ngolwesihlanu ayikho imali engenayo ushona umgqibelo ayikho imali engenayo ukuze aqale ngisho nanomlindelo le ekhaya thina mina ngisahlezi la eThekwini uma wengane yena usehambile usesemakhandleleni le ekhaya okay ma belishona elangomgqibelo bayangifonela ukuthi hayi usesiqala umlindelo lutho akho lutho awuqhamuki nelukhuza nomzimba wengane ngichaza ukuthi naye nginenkinga imali lutho ayikakalukhuza ayikakangeni kuse ngesonto ngizama ukuthi ngithi into khona ntambama ngomgqibelo intombazane ngiyibuza ithi yona ngenzeka ukuba mhlawumbe kube ne mistake yokuthi obanakho kuyi weekend kodwa yona imali ikhululeka yona iseza ayikuse ngesonto ngibona ukuthi ngeke ngilokhu ngilindile ngicine ngikhulume nabamakhaza aseceleni engangicela ukuthi bengcwabele yona ngoba sasithi sibalekela ukuthi mhlawumbe uAfbob uzosebenzisa wonke lo 30,000 ekusifihleleni kanti njengoba umntwana efe ngengozi bekukuningi obefanele kwenziwe kugeza umzimba kutholakala imbuzi nezinto eziningi ebeseceleni obefanele zenziwe nanogunyulo kama wakhe so sasesicela ukuthi nabe nenkampani ke bizosingcwabele biseceleni okay isithatheke leyo nkampani obese bacela ukuthi ngicela ukuthi nabasihambise ngomsombuluko mhla ka 30 sivele siyolukhuza siyofihla makuya ukuthi khona imali engenayo lizobe sekubakhokhela ngendlela ngoba kunanemali yeto engangilenza eThekwini College senza ifence khona kushuthi ngilinde nanawo bakungumhla ka 30 inyanga iphelile ngibachazele ukuthi hayi uyothi mangena noma yona ngikhokhela indleko zomncwabo sengiyolinda lo 30,000 wakwa Afbob usothona uma ungena bese ngireplace sengilungisa le mali le engizoyithatha babe kuyimali ukuthi ngiholela abasebenzi kushuthi silindeke umsombuluko ayingena imali olwesibili sesingcwabile olwesibili hayi imali ayingeni ngicina ngifonela khona uAfbob ngifike ngibuza ukuthi anayo kabe kwenzakalani bese sesiphendulwa imanager manje ithi manager icethe ngifike eofficeini ngolwesithathu ngoba kune mistake lokhuzile engathi yenzekile ngampela nomfowethu omdala sivuke sinikele khona ngolwesithathu masifika ngolwesithathu bese bethi hayi intombazane yayididekile ilokhuze ipolice mina ngangibhaliswe kuyona ingikhokhela 10,000 noma wengane umkhokhela 10,000 bese kuzothi ingane kwehle ngeminyaka kuze kuyofika ku 3,000 lo mntwana lo obeshonile ubeyiminor uyena obekhokhelwa ulokhuze ku 10,000 inkinga bese ngibhekene nayo manje already imali yabantu bese ngeze ngayisebenzisa ngoba amakhaza nje wodwa ayengithathe u18,500 including netransport nebhokisi ukuya le emakhaya ngingayibali ke ezinye indleko ezaziseceleni ke zimbuzi nokunye njengoba ngizama nje ukuthi ngichaze ukuthi umntwana ufone ngengozi okusho ukuthi isiyonke leyo mali ngicabanga mhlawumbe yayi close to 29,000 ey'ntweni nje sasikade sizenza khona lapha okay
bese mangibuya nginethemba lokuthi ngizozama ukuthi le mali le ngiyikhokhe ngoba sengitholile lapha nakwa Afbob ukuthi ilokhu kwenzeke iphutha ngalendlela le abachaza ngayo. Manje ithemba lami selikuleli tohole lengilibambayo ukuthi ngizobe ngiqhubeka ngisebenza khona ngihlanganisa imali engihlanganisayo ngikhokhele laba bantu. Mangifika nakhona ngoJuly bangitshela ukuthi nasiyalaliswa ngesekho ukuthi indawo esizosebenzela kuyona inamanzi basafuna ukuthola imvume yokuthi basebenzise usimende lo ngene emanzini. Okay ngivume silaliswa bese beboleka abasebenzi abawu2 ngibanikeza abasebenzi abawu2 ukuthi baqhubeke basebenze nabo. Makuphela inyanga uJuly kumele ukuthi babaholele bengabaholeli bethi imali yabo izokhokhela iPPE namabhano. Ngithi mina kubona abakwazi ukuthi bengakwenza lokho bethi baboleka abantu bese bethatha imali yabo futhi bethi ayokhokhela iPPE namabhano. Kuleyo PPE abantu kumele ukuthi bakhokhelwe kwabantu abawu9. Ngithi lokuqala kunabantu abawu7 abalalisiwe akwazi ukusebenza abantu ababili besebenzela ukuthi beyokhokhela abanye abantu abalalisiwe. Beningalindi ngani sibuye bese siyasebenza bese nibamba leyo mali yenu ngaleyo ndlela leyo obekuvunyelwane ngabo. Isinqumo sabo kwaba ukuthi uma ngabe kwathi ngifuna le mali ibuye back ikhokhelwe laba bantu okusho ukuthi asadinge ukuthi siphinde sibonakale thina esayithini nabasebenzi babo. Kwalowo msebenzi wavele wanqamuka kanjalo. Emva kwalokho ngavele ngamelwa ingqondo ngoba angisazi ngizothathana ngihlanganise nani. Abantu bafuna imali yabo akusekho lutho olungenayo kumina. Njengoba sengizangacela nangushamasa ukuthi mhlawumbe ngicela ukuthi angisize angixhumanise nabantu base South Africa ukuthi maye khona onganginceda ekutheni nje khokhelekela abantu sikwazi ukuthola ipeace ngoba okufike bekuhlupha kuba igane yamaphili ngizokuthi ngaso sonke isikhathi enginkinga ngizo zingivosela amanxeba okuhamba ngengane yami ukuthi ukuhamba kwayo kushuthi khona lokho kwenza ukuthi impilo yami izinge ngendlela ezike ngakho. Bengicela ungakwazi ukungisiza ngikwazi ukukhokhela abantu ngikwazi ukudlulisa ngiyabo. Imalini osha labantu abekulela indawo yomncaba siyami ngicabanga ukuthi mhlawumbe la ku15,000 owenye ngazama ukuyikhokha. Okay kubantu South Africa abangafisa mhlawumbe ukudonatela mhlawumbe ke iphi indlela abangakudonatela ngayo ngokuhlukana kwa mhlawumbe bafaka labo 50 rand labo 20 rand labo 100 rand abangakwazi ukuphosa bangaphosa ke mhlawumbe ngaba yiyona i-account yami yase Capitec. Uyazi ngekhanda? Ngizoyibheka la kuyikhosi kuyikhanda. Okay. South Africa ke njengoba siphumile siyasiza baba sizomnika indlebe ecela ukuthi azocelela usizo ukuthi ke udaba lakhe nathi lusithintile namhlanje nje isabathu umuntu besithi siphumule but udaba lithinta umntwana nangendlela umntwana adlule ngayo engeyinhle but ke sizoya kuyona ngizomcela ayachaza ukuthi umntwana ke ngoba kazange agula umntwana ukuthi kwenzana ezadlula emhlabeni and sibuye ke size ke kulento yama life cover policy. Angazi ngoba ukuthi yini mhlawumbe iadvice nemiseluleko engathi ngisinikeza abantu mhlawumbe ke abajoin izinto ezinjengalezo mhlawumbe singabasiza ngoba sekukaningi uthi yezwa uma singcabisana abasakwenze abasakudeliver babekuthembisile umuntu ejoin mhlawumbe ke engingasho ngithi ke mhlawumbe kubasiza ukuthi ke whatever ama life policy nama life cover bathatha abantu into mabezoyisayina bayithatha ikhophi bayofuna abantu abazomthetho babameli bababhekele yona bezwe uvo labameli ukuthi ke ummeli wakhe uthini lo umuntu azoyicela ambhekele lo contract wakhe esayini ukuthi iyona ngempela yena ukuze kusasa uma bengasa deliver babekuthembisile uzokwazi ukuthi uthathe leyo nto unike ummeli abafaka enkantolo ngoba njengamanje le mistake ibingeke phela ukuthi sizobonakala kwasekufuna kangena imali ngoba kwa report ukuthi umntwana useshonile ibingapick up ngaleso sikhathi ukuthi kune mistake la ngoba phela imali yokuqala ngithi bayifakile abazange babona lapho ukuthi kone mistake la why bezobona later ngoba sekufuneka bafake imali bafuna bayifake enkulu 3000 but ke angeke ngithi ngithini ungayibiza baba i-account number 81845 860215 ibank eCapitec. Ama initials zakhe athini? UVM Xolo. Ikhona inamba link wena? Yebo ikhona. Ayibiza.
u-071 92 88 365. Awuyiphinde uqale phansi ne-account. I-account number ithi 1845 860215. Yes. Phone number elinke khona u-071 92 88 365. Ama-initials zakho. u-VM Mxolo. Okay, VM Mxolo. Yeah. Okay. Ake sibuyele baba. Umntwana kwenzakalani? Uthathwa yena emhlabeni umntwana. Kusho umntwana wayedlala nezingane bedlala nje egcekeni. Okusho ukuthi kwakunocingo ololenga ligaxele kulogesi okuthiwa zizinyokanyoka. Kusho ukuthi ingane yafika yabamba lolo cingo lolo. Yashaya ugesi yashona same time. Lufaka ubani ucingo? Angazi ulalifaka ubani. Angazi ulalifaka ubani ngoba akwangekhona la kule ndawo mina engihlala kuyona kwakuseceleni ngathi mase ngiya ngakhona sengifica ingane esishonile kwakhona lapha amehlama wabonanga nenqotha abamnyama nje amehlo. Kodwa mase bechaza babebone kahle basho ukuthi bekulenga ucingo ligaxele enyokanyokeni. Ingathi kwakuwucingo lokulokhuza lokweneka lwaqhabuka logaxele enyokanyokeni lwalengela phansi. Manje umntwana ushawa ugesi lo obugaxele ocingweni. Yebo. Nimfica nomntwana usaphefumula umsethule. Wayesethule nje ngamthatha sethule. Ngaphuthuma naye ngoba abanye babethi mhlawumbe usaphila. Ngangathanda ukuphikisana nabo. Saphuthuma naye esibhedlela eKing George. Sasiyongena yelento le gateini wayeshuqala umzimba ukubanda. Nodokotela futhi waqinisekisa ukuthi akasekho. Ukabani lo gesi lenyokanyoko esha umntwana? Ngabe ngikhuluma iphutha ngazi. Umthondelo vele niphilwa ngenyokanyoka lapha. Yebo kunabantu abanganawo ugesi abasebenzisa inyokanyoka kanti abanye banayo lento le banazo igubhu njengami nginaso isigubhu. Manje noma sekubhekwa kutholakala umasipala ubizwanga after sekwenzeke lengozi. Akwazi uzuthinta umasipala. Into eyenzeka basiyalela ukuthi asambe siye lento lesiye police station. Sahamba ke sayi police station sakureporta lokho ba-check kusho ukuthi kwagcina ke lapho akukho baqhubeka noma basenza uphenyo kangazi ngoba inkinga yami uba neqiniso nje angikwazi nanokuthi ngihlangane nabantu ngiphume ngomuntu osehlala ezivalele endlini ngenxa yalesi stress esengiphethe. Umntwana wami ebuhlungu kanje ngesandla sikagesi. Okay, ngiyacela baba ukhulume nalabo abantu ababekulekele ngemali zabo uncwaba ubachazele mhlambe nabo osizo ukuthi ke hayi ngoba ukuthi ke awufuna ukukhokhela imali zabo but sicela ba-understand nabo ukuthi nasi isimo obhekene naso. Ngicela ukhulume nabo. Yebo. Ngiyacela nakuba abafowethu laba engibakweletayo ukuthi baka-understand ukuthi ngoba angingakho ukuthi obanakho mhlambe ngiyisigebengu ngangingaqondile nami isimo engasuke ngahlangabezana naso lesi sagcina sesingenza ukuthi ngibeke kulesi simo engagcina sengikusona ngaphinda futhi ngathemba izinto zonke engalunganga konke engangithi ngikuthembile kwangishintshela angingakho ukuthi angiqonda ukuba isigebengu ukuthi angiqonda ukuba isigebengu ngabe ngasuka endaweni mhlambe nasencikweni abangisatholakala angikusona isigebengu futhi ngangaqondile ukuba isigebengu. Itifo somntwana usiphethe la sokushona? Yebo ngiziphethe zombili esikuphila nasokushona. Bavezela abantu futhi babone bangacabanga mhlawumbe ukuthi nazi netifo abantu bayaskema sekaba kuningi nje ukuskenywa la eminyango kwabantu. Nazi itifo zomntwana nelento le nebody number ayiphume ngayo isibhedlela ngikholela ukuthi khona. Ibody number yomntwana kwaku u1619/2025. Okay. Likhona lokugcina futhi ukulibeka ba. Engakusho inkosi yami ukuthi ngiyobonga mhlawumbe abantu base South Africa umabe bengase bangisize ngikwazi ukuthi ngithole ukuthi umphefumulo wami uthole ukuthula ngoba anginakho ukuthula. Ngiyazi ukuthi kwakubona labo bantu laba engithi ngiyabakweleta banezingane banemindeni yabo eyayethembile ngaleso sikhathi ukuthi leyo mali bazokwazi ukuthi mali iyona into engidla kakhulu emphefumulweni wami ngoba nase imndenini yabo ngicathi ngiyathukeka njengomuntu mhlawumbe owadlala ngabantu babo
ngicela yokulokhu impela bangixolele ngoba wangekuzona inhloso yabo. Yebo. Okay, sabonga baba. Yeah. South Africa, bafethu kulukhuni yazi. Baye bathi-ke abantu abaqamba izisho ababezazi sazi babesathi lapho ukuthi indoda ayikhali, but-ke uma ubona inyembezi yomuntu wesilisa ubokwazi ukuthi kunzima lapho. And again futhi kukhona lesihlava esikhona sokuthola abantu-ke sebethatha imiphefumulo yabo ungazi ukuthi-ke manisele niy'buza ukuthi bese kwenze njani bengakhulumi ngani. Siyabona-ke nencindezi bababhekene nayo yabo. Uma sibona yena singazi-ke ngale kumama mhlawumbe ukuthi kunjani ekhaya ngoba mhlawumbe uyabona ukuthi isimo esikanje mhlawumbe nekhanseli ngabazange bakwazi ukuyithola abalulekwe. But-ke siyacela South Africa ukuthi beningeke ninganza ukuthi siyanxusa siyanicela ngamadolo sikwazi ukuphosa kule account yakho baba ukwazi ukuphuma leyo mali akhokhelele-ke laba babemsizile ukuthi akwazi ukubeka ithambo lomntwana wakhe odla kabuhlungu ukuthi ashaweke ugesi. Yilokho nisicela South Africa. Sicela nje lokho. Mhlambe-ke futhi nongabuye mhlambe-ke akwazi nokuvela mhlambe athi nani lethiba lomsebenzi. Mhlambe-ke nabakuza azokwazi ukuqhubeka aphilise iy'ngane zakhe. Lolo size lungavela nje South Africa. Siyazi ngane zakwethu umuntu ngabantu. Siyacela nje ngane zakwethu ngiyasibongela mina njengothuleleni. Ngiyabonga. Nisale kahle emakhaya.